ezinye izinto awukhokheli konke emhlabeni okunye kufanele uzenzele yebo and enenye into enhle mawubaba ukwazi ukuzenzela ngisho nalo wakwakho uyajabula phela makubamba izandla zakho kodwa mawuzothemba imali ukuthi kuphuka iglobes ufakelwa enye indoda uphuka umnyango ulanda enye indoda kucingo ulanda enye indoda ugcina lo mama athemba lenenye indoda ukwedlula wena umnikazi wena angithi wena uphisana ngobudoda bakho yes ngoba wena uthemba ukuthi imali ikhona manje makayenza kahle lo baba afaka kahle lo mnyango lo mama khona la kumthinta khona ukuthi hey ubaba uX wazowufaka kahle lo mnyango nangelilanga noma ecoca nabanye uthi hey yebo ubaba uX sekuphatha kabi ngoba wena wobhadala eyobhadala wakho ayisakhawunti kodwa manje lapha ekhaya sekukhulunywa ngobaba uX njalo ubaba uX ufaka umnyango ubaba uX ulungisa igate ubaba uX wenzeke ini lo mama ithemba lakhe liba kubaba uX ukuthi noma kuvela yiphi inkinga mangavela inkinga ukhona ubaba uX wena manje ngaleyo ndlela awusabalulekanga kakhulu ezinye futhi inkinga awusatshelwa mayivela nemali yena sekavela kuxhumane nobaba uX na ubone kulungile ungabuzi uthi mawufika nawe sekulungile uvele uyithulele nje ungabi nandaba kanti mawumnumzane wekhaya kuyafuneka nawe izandla zakho noma ungaba nemali engakanani kodwa mawubaba wekhaya kuyafuna ezinye izinto uzenze wena njengobaba wekhaya ingane nonkosikazi zibona ukuthi hey ubaba ulungise lapha ziyabakhuthaza nabo lezo zinto ukuthi sinobaba phela la ekhaya